Kuneyindlela zoku-enjoya isibusiso sakho. Kuneyindlela zokubonga uNkulunkulu ngesibusiso sakho. Kunezinto ekumele uzibonge kokuthi you are blessed. And uthatha embrace isibusiso sakho uNkulunkulu akubusise ngayo. Into ebuhlungu ukuze abantu abaningi banga-enjoy isibusiso sabo ukubuka izibusiso zabanye abantu. Uthobo bani babusiseke kanje, ungakwazi uku-enjoya isibusiso uNkulunkulu esuke kubusise ngaso. Mntana sekhaya, bamba lokuthi isibusiso sakho si best for wena, izibusiso zabanye abantu zi best for bona. Ngibambele lokuthi uma uNkulunkulu ekubusisa ngaleso sibusiso, usuke kwazi ukuthi uzokwazi ukusamukela, uzokwazi futhi ukusiphakamisa. Nawubona ngathi sincane, ngibamba lokuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi wena futhi umuntu ongakwazi ukukhuphula igraph yesibusiso sakho. Yekela izibusiso zabantu nabantu bakhona, unake isibusiso sakho. Into ekwenza ukuthi unga-enjoy empilweni yakho, into ekwenza ukuthi ungajabuli, ungathokozi, uhlala unenyembezi, uhlala uneyinsizi, yilokuthi isibusiso sakho awusamukeli, awujabuli ngaso, awuthokozi ngaso. Into obusiswe ngayo, inzozo obusiswe ngayo, abantwana obusiswe ngabo, inkosikazi obusiswe ngayo, umsebenzi obusiswe ngawo, ingabe uya improve isibusiso sakho, usinake size sikhule, usibekezelele. Awukwazi ukwenza njalo, ubukeza abanye abantu. Kanti ngifuna ukukutshela, abanye babona namhlanje engathi babusisekile, kunokusacrifice abakwenza esibusisweni sabo, basikhulisa, basinisela, namhlanje badla iy'thelo zesibusiso sabo. Wena sakho isibusiso wasidlakaza, wakhuluma isinoma kanjani esibusisweni sakho, wakhuluma amagama angakhi esibusisweni sakho. Abanye bathola izibusiso ebebangayijabulela mhlambe, bakwazi ukukhuluma izinto esibusisweni sabo ezinamandla, esenza ukuthi isibusiso sabo sibe nokuphila, sikwazi ukukhula, sikwazi ukudlondlobala. Uma uNkulunkulu ekubusise ngebhizinisi elincane, ungathi lona lincane, lelo bhizinisi lokuthatha lingaba isibusiso esikhulu. Nakekele, qaphele, ukhulume kahle kuso, ngoba leso sibusiso esakho. Phuma ey'busisweni zabanye abantu ukuze ukwazi ukuthokoza isibusiso sakho. God bless you. This is Pastor Sbu.